Babe lolungile, babe longcwele, sonzela kuwena namhlanje Nkosi ekuseni ngegama lika Jesu. Babe wethu loyingcwele, sonzela kuwe babe nebantwana bethu, sonzela kuwe uNkulunkulu onemandla onke nebandla lonke, sonzela kuwe Nkosi nalelive lonke. Babe wethu loyingcwele, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga kwakuthi nembala wena uNkulunkulu kude lokwehlulako. Babe wethu loyincwele, wawukhona singakabi khona, udale lizulu wadala nemhlaba, nguwe lohlukanise bumnyama nekukhanya. Siyabonga kokuthi nanamhla useyinkosi, inkosi yekukhanya. Father, we thank you, we give you praise, honor and glory, for you are the King of Kings. Siyabonga kokuthi inhloso yelisela lothite lite kuba kubulala nekubhubhisa angeke ifezeke even in this season and time. Siyabonga kokuthi iplan yakho Nkosi ngiyo letawuphumelela. Sithe uyawathi amaplan lonawo ngathi, wathi ngemaqebo ekusiphumelelisa, wathi ngemaplan Nkosi ekusipha i-future le-bright. We thank you, Lord, we give you praise, honor and glory, for you are indeed the King of Kings and the Lord of Lords. We thank you, Lord, kokuthi there is nothing impossible with you. Tonke tintfo tiyenteka kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, in the name that is above every name, the name Jesus. Siyabonga uNkulunkulu onemandla onke kokuthi tonke tintfo uthite Nkosi they work together, oh God, for our advantage. Siyabonga kokuthi naloku Nkosi it is working together according to your plan for our advantage. Sithe wena konke netinhloso lebetitimbi uthite wena Nkosi uyatiguqula utendele tikhone kusisebentela. Father, we pray for the nation, we pray for Swaziland egameni lika Jesu Kristu. Thandazela Nkosi bonesi nabodokotela, thandazela all the frontliners, labo uNkulunkulu onemandla onke labahamba embili kusaliwa nalomshikashika. Babe wethu loyingcwele, we pray for all of them, bodokotela, bonesi, maphoyisa, babe wethu loyingcwele, nabo bonke bema securities labakhona ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, Father, oh, bavikele ngegama lika Jesu Kristu, bavikele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thandazela bothishela, tikolo tonke, emakolishi onke ngegama lika Jesu, bantu besikolo bonke, even in this season, oh God, we pray kokuthi wena lohlala esihlalweni, wena lohlala uNkulunkulu onemandla onke etindzaweni letiphakeme, siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu kokuthi ngeyakho indlela nqoba Nkosi lempi lesibhekene nayo ayisiyo yenyama nengati, iyimpi yakamoya. That is why we appeal to thee, we appeal to the divine power of God. Imali sehlulekile, bo bososayensi sebehlulekile, kodwa wena Nkosi awukehluleki. We thank you kokuthi by just a single breath wena Nkosi you can blow away i-coronavirus. We thank you, Lord, ngegama lika Jesu. We satha i-authority, we rebuke the devourer in the name of Jesus Christ. Sithi my God, kule virus ayihambe, ayisuke kule live egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We allow, my God, the Holy Ghost to begin to move, we allow revival to begin to move. Thandazela uNkulunkulu onemandla onke bosomabhizinisi labancane labasemkhathini nalabo labakhulu ngegama lika Jesu. Sustain the businesses, oh God, sustain the marketplace ngegama lika Jesu Kristu. Sustain the economy, oh God, in the name of Jesus. Siyathandaza kuthi umnotho ungaguqi phasi ngemadolo, siyathandaza kokuthi imisebenzi emafema angavalwa, siyathandaza kuthi amabhizinisi angavalwa kuze kokuthi laba labe basebenta baqhubeke basebente egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you. We're praying for the entire nation. We pray for the government. We pray for the king and the queen mother. We pray for the royal family in the name of Jesus, the Son of the living God. Siyabonga Nkosi kutsi baholi balelive utawubabamba ubaphase ngesandla sakho egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Libandla lonke lithi amen. Libandla lonke lithi amen. Singahlala phansi bathanda. Hallelujah. Yekikhaya elihle nantiya silibona ngamehlo enhliziyo masinyane siyakulishiya izwe elingaja Zulikhaya lam khaya lam lihlehle ngaphesheya ngaphesheya kwethu nangale khaya lam khaya lam khaya lam lihlehle ngaphesheya ngaphesheya kwethu nangale. Praise the Lord. Bangakhi labaphilile namhla ekuseni? Praise the Lord. Siyayibonga ke inkosi kokuthi sesikhona ebusweni bayo. Praise God. Namhlanje ngifuna ukuthi sibukabuke nje ukuthi thina njengebantwana baNkulunkulu bazalwane likuphi lethu lithemba. Praise the Lord. Kuvikeleka kwethu kungaka njengebantwana baNkulunkulu. Praise God. Livesi lethu lesisimekilo lapha etincwadini kulabo labaqala ukuba kanye nathi namhla ekuseni lilapha encwadini kaJohn wekuqala livesi lika-12 nalika-13. Praise the Lord. Lapho lithi khona iBhayibheli bonke bobangakhi bazalwane bonke labamemukela wabapha emandla ukuthi babe bantwana baNkulunkulu. Praise the Lord. Uma wemukele Jesu wente into lenkulu kakhulu. Kuba na Jesu into lenkulu kakhulu. iBhayibheli lelingcwele lithi ngeke akushiye angeke akuyekele. Tawuba nawe elusizini lwakho abe nawe enjabulweni yakho. Uba nawe njalo njalo timpi takho tonke tingabe kusaliwa nguwe kodwa bese sowuyakulwela timpi takho. Praise the Lord. Imithwalo lobhekana nayo netinsizi lobhekana nato ubese manje akusabi kwakho kodwa manje sowunababe. Praise the Lord. Ngoba lithi iBhayibheli bonke labamemukela ngekukholwa egameni lakhe wabapha emandla ukuthi babe bantwana baNkulunkulu. Praise the Lord. So uma sowungumntwana waNkulunkulu kudependa ukuthi ungumntwana wabani unani lolo umntwana wakhe. Praise the Lord. Ngoba yonke into yemntali wakho it become an inheritance to you. Wena awudzingi kuyisebentela. Nangabe umntali wakho ube nemali wa-accumulate a lot of money, wena awusayisebenteli, wena you just inherit it. Praise the Lord. Hallelujah. By just ngenxa nje kokuthi wena sowumntwana wakhe tintfo takhe setiyingxenye yakho. Praise the Lord. Thanda indzaba yendvodzana yelulahleko. Uma seyibuyile indvodzana yelulahleko sekunephathi athi lo babe wayo akwentiwe iphathi akubulawe inkomo lekhuluphele yakhunyulwe tingubo letingcolile embathiswe tingubo letikahle afakwe emakhe afakwe ebhavini agezwe abe muhle. Praise the Lord. Because now unababe lo affordako ubonakala umuhle sonke isikhathi, ubonakala uglittering sonke isikhathi. Ngenteka kokuthi impilo beyikufohlotile, impilo beyikushaye phasi, but uma wemukela Jesu, praise the Lord, ungena emabhavini divine, emabhavini la divine, emabhavu asezulwini ungene khona ugeze ufake ingubo yekuhlonipheka. Umangale bantu sebakuhlonipha ukuthi why are people respecting me? I'm not supposed even to be respected. Now ubuka lingemuva lakho. That is why umpostoli Paul uthi lento yalimuva le iyangiphazamisa, lokungemuva ngiyakubeka ngemuva and then I stretch myself to the future. Praise the Lord. I stretch myself ngoba na usolo uhleti kulolu kusemuva ebe lo mfana nje lona welulahleko wasolwa ahlala lapha egedeni babathe bamgeza waphinde wabuyela egedeni kokuthi mina ngisafanele ukuba wala ekhaya. Lo mfana weve emagama iyise kokuthi you are forgiven. Not only that you are forgiven, you belong to this home. Into lenkulu bowufile kodwa njalo sowuvukile. Praise the Lord. You are part of this family. Lamagama amkhulula kuyo yonke i-guilty conscience lebekanayo. Ngoba into lesibulalako nasiya kuNkulunkulu, we are so guilty about the past. Amen, usekhona? We are so guilty ngetinto letingakahambi kahle itolo. We are so guilty ngekokuthi bantu bacabangani ngawe. We are so guilty kokuthi bantu bathini ngami. Praise the Lord. And esigcineni kwelanga singasamjabulisi uNkulunkulu, sigcine sifuna ukujabulisa abantu, kokuthi as long as bantu bangikhuluma kahle, as long as bantu bangemukela. uNkulunkulu akasemukele on the basis ukuthi bantu bayasemukela. uNkulunkulu usemukela on the basis of ukholwa kuye. Once ngakholwa kuye, then uNkulunkulu uyangemukela on the basis yokuthi ngikholwa kuye. Ngenika ukuthi ngebantu I still look, bangibuka ngemehlo ayitolo. Praise the Lord. Ngoba ngiyacabanga nje ebebeka ngafika lo babe lo bekelusethi wontshi takhe, efike lapha ekhaya khanze kunephathi, ebetawuthi, "Hey wena mfana, sowudojile, udojele emsebenzini wami, ushiyethi wontshi tami nabani." Kodwa bekangasayawuphendulwa kulo mfana, kwakuyawusukuma babe wakhe athi, "This is my son. Yebo, bekasisebenzi sakho, but now he has come back home. Wena awusena right ukuta la ekhaya, utomlanza la ekhaya." Praise the Lord. Every time Sathana claim tinto letithinte ekuphileni kwethu, akusasukumi thina sithi defend, but kusukuma uNkulunkulu asidefend ngokuthi, "Ngathumela indvodzana yami, yabafela, yabakhulula, yaqitha ingati yayo." Praise the Lord. I say praise the Lord. I say praise the Lord. So into lebalulekile ngamunye ngamunye ngokuthi utixolele wena, utikhulule wena. Don't put value on yourself by the value loyinikwa abantu, ngoba abantu kusasa batawuntshintsha. Hallelujah. Amen, usekhona na? Bantu kusasa bangantshintsha, and futhi they are entitled to change because they are people. Kwakunengoma kadzeni, ngiyacabanga ukuthi laba abasha bayati, kwakunengoma kadzeni lebeyihlatshelwa ithi, "A man is a rolling stone." Umuntu uyaguquguquka, and vele ngumuntu, akasiye uNkulunkulu. So i-opinion yemuntu yinhle nayikufavor namuhla, but don't base your life on i-opinion yebantu. Base your life on what God is saying. Lithi iBhayibheli, bonke labamemukela, haleluya, laba bangakhi bazalwane na? Bonke labamemukela. Ngithanda ukuthi kusadliwa le party ekhabo lomfana, kwaqhamuka bhuti lomdzala. Nakaqhamuka bhuti lomdzala, he was not happy kokuthi, ngoba labanye abantu they can't be happy ukuthi uNkulunkulu is blessing you. Hey. Amen. Noma enetayelene nabo, but sometimes tibusiso tiyabehlukanisa abantu. Singetayelana, but if you can't handle, awukwati kuhandlisha a blessed person, when I become blessed, you are intimidated. Hallelujah. Uyabona bazalwane, lenye into lekufuna ukuthi uNkulunkulu asifundise yona is to handle those God has already blessed, sikwati kwemukela. Lo mfana lomdzala akakwatanga kwemukela kubusiseka kwemnakabo lomncane, akakwatanga. Nakafika wakwata, wagcwala kokana kwakuthi, "Yini ke le? Lo mntwana wokuchitha imali netingwadla, sokuya la manje sokweniwa iphathi yani? Le phathi mina ngingazange senginelwe nephathi. I've been with you forever." But baba wakhe, ngithanda lamagama lawa akhulumayo baba wakhe, uthi baba wakhe, "My son, wena bongathi ngane kucela kimi, ngoba ungumntwanami. You have been with me sonke lesikhathi, konke lokhu kwami kwakho." Sometimes njengabantwana baNkulunkulu, we are suffering when we have got all things belonging to us. Amen. Sometimes njengabantwana baNkulunkulu sidle ama-handouts, praise the Lord, asathani. Why? Because asikwati uku-accessa, ngoba asikholwa kokokuthi loku kwaNkulunkulu kwethu. Sithi sesekhaya kithi, sisebenze like servants, not even servants, like slaves. Yabona, umfana bekasebenza njengesigcila, kuba nephathi, solakeva kusho kunephathi, tiyaduma ekhaya, tisebenza tonke, sekusukile emasimini, tisendlini kuye. Wonke mntu untshintshile manje, ufake amaperfume, ufake tingubo tekujayiva, yena solo usehlathini. Uthi uyafika, ubona buta, uthi, "Kwentekani lakhaya?" So utshelwa kusebenzi. Uthi hayi phela kuyini umnake kuyaduma lapha sekuphekwe kuyadliwa nekudliwa. Hamba ugeze ubuye. Wakwata yena wabikwa. Haleluya. Bazalwane, nayi lenye into lengicela kuyisho ngithi sona. UNkulunkulu akasiside sikwazi ukuhendlisha a blessed person. Uma umuntu abusisekile is not a threat to you. Uma uNkulunkulu abusisa umuntu noma wakini noma ngumzalwane noma ngumakhelwane uma uNkulunkulu ambusisa umuntu akasiyi threat kuwe. Hallelujah. Hallelujah. We must have a right attitude of handling those God has blessed. Hallelujah. Hallelujah. Uma mbusisa umuntu uNkulunkulu be able to appreciate isibusiso salomunye. Hallelujah. Because when you begin to appreciate isibusiso salomunye, your own blessing is coming. But once you become resentful, ube nelulaka, ube nemona, kwakukuthi uNkulunkulu sokubusiseleni bani bese uqala ubala ukuthi mina ngcono kunawe, mina kunjani njani. Praise the Lord. Then you are going down and deeper. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu akasiphe isibindi. Hallelujah. Kuya-intimidatana tibusiso ngosize bato bayehlukana. Letinye tiya-intimidatana uma uNkulunkulu ambusisa umuntu uve so intimidated ukuthi hey yini ngathi mina sengitivela ngathi ngiyintheshanyana. Awusiyo inthethe. Amen. Ngibabe wakho lo lobusise lo. The same father lobusise lo can bless you. Praise the Lord. I say, praise the Lord. We must learn to feel good about other people's blessings. When God bless somebody among us, we must be grateful. Sijabule, simjabulele. Singamfiseli ukuthi ngabe uyawubonani. Kungathi ungawa, kungathi kwehluleka. Angathi iAfrika yabanani. Kuthi amakhelwane yabanani iAfrika. Thani siyaphuma kulo mkhuhlane weAfrika. Lo mkhuhlane wejealous. Sikwazi to handle somebody else's blessing. Uma uNkulunkulu asengakangibusisi mina, dantibusiso seseveni lakamoya. Praise the Lord. I must be able to be happy and then be happy mbamba. Ngesibusiso salomunye. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi wow, maye lo nkulunkulu esimkhonzayo wenta tintfo letinkulu so ukwendele lokukhulu. Praise the Lord. We must be able to appreciate somebody else's blessing. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Khuluma Peter emva kokuba athandazele umuti wakalendvodza lena lebeyi captain lebeyimitile Cornelius emva kokuba abone moya loyingcwele ehlela kubo uthi ha nembala uNkulunkulu akakhethi muntu nembala uNkulunkulu akendi njani na akakhethi na uNkulunkulu asasihambele embili thina sikababhabhadisi ngoba siyabasola labantu ukuthi hawu betive abakasoki nekusoka kodwa uNkulunkulu sowusihambele embili wabanika sibusiso sami oyingcwele uthi ke Peter ke sesingawabamba njani ke manje kubabhabhadisa ngoba uNkulunkulu sowusikhombisile ukuthi akakhethi bala lemuntu. uNkulunkulu bazalwane akanandzaba ukuthi ungubani. Once you inhlitiyo yakho wayicondzisa kahle kuye, God is ready to bless you. Lithi ke iBhayibheli kulamavi lesibambelele kiwo bazalwane. Ah Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lelingcwele ngiyakuthanda lokho bazalwane ukuthi sentiwa sababantwana. Bonke labamemukele baphiwa emandla. They have been given ability. Uyabona lento yokuba mntwana bazalwane ayifanele ukuthi ngitengemukela uNkulunkulu namuhla. Ngoba as long as kungakapheli le usource I can still receive. Ngoba ngingumntwana. But umuntu lota efike amukele nje into uNkulunkulu noma kuphila akwemukele bese uhamba nawo. Lana kongilala kwemukele. But mina konke lokhu kwababe kwami. Praise the Lord. Namhla angangipha imali nangabe kusho ukuthi kukhona lokonakele yalahleka lebe ikimi ayikalahleki lele kuye. Amen usekhona na? Amen usekhona nabangcwele na? Ngicela ke ukuthi sibukabuke lapha kuHebrews chapter number 4 and verse number 14. Mfundisi wami. Asithi kukhawuleza. Hallelujah, praise the Lord. Friendship with Jesus, fellowship divine. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend of mine. Friendship with Jesus, friend, Hebrews 4, sheep with Jesus, fellowship divine, divine fellowship. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend of mine. Okay, verse number 14. Njengoba sinempristi lomkhulu kakhulu Jesu indvodzana yaNkulunkulu lodzabule emazulu asibambelele kuso sivumo sekukholwa kwethu. Praise the Lord. Njengabantwana baNkulunkulu, ungahlala phasi mfundisi wami, uNkulunkulu abusise kufunda kwelivi lakhe, ngicela sonke sithi amen. Njengebantwana baNkulunkulu, lithi iBhayibheli njengoba sinempristi longakanani bazalwane na? Longakanani umpristi na? Lodzabule ngisho emazulu. Lithi ke iBhayibheli asibambisise sivumo sethu. Hallelujah. NgesiNgisi lithi let us hold fast to our profession. Hallelujah. As a child of God, you have got a profession. Ngenteke emhlabeni ukuthi bakubuka njengemuntu longanayo profession, but as a child of God une profession. Lenye version ithi hold fast to your confession. Ngoba into lengenta letinto taNkulunkulu ngiti access noma letinto uNkulunkulu langibekele tona ngitiphathe ngetandla ngilento lekuthiwa sivumo sami. Praise the Lord. I say praise the Lord. I say praise the Lord. Kuyadependa kokuthi uvuma ini. Tshela makhelwane thani kuyadependa ukuthi uvuma ini. Confession is so powerful. If you confess every time now uvula umlomo uyakhuluma ukhuluma ngebuthakathaka bakho. Lobuthakathaka bakho uyabukhulisa uyabundlondlobalisa. But lithi iBhayibheli thina njengebantwana baNkulunkulu sesine profession, iprofession lesenginayo ngokuthi ngivume livi. Kuthi mina ngingumntwana kaNkulunkulu. Mina ngiyindlalifa kanye naKristu. Mina ngavuswa kanye noKristu. Mina ngifihliwe emanxebeni kaKristu. Praise the Lord. Mina manje senginemsebenzi lomusha, nginesivumo lesisha, ngine confession lensha. Hallelujah. Angisakhulumi mina ukuthi kukhona into lengehlulako ngoba le lengihamba naye kude lokumehlulako. Praise the Lord. I say praise the Lord. Le lengihamba naye kude lokumehlulako. Bazalwane, usubuka la ukhona khona njengemntana kaNkulunkulu. Lenye into lesibambelelako ngiloko kokuthi udibuka wena uthandazele nje nomthandazo wakho ukuthi ukulala nokuvuka. uNkulunkulu akafuni ulale nokuvuka, ufuna uNkulunkulu ukuthole inkhatimulo ngawe. Ufuna uNkulunkulu ukuthatha la itibini akuthintithe. Bathi nebantu abakwati ukuthi ngubani, we know you, nathi siyakwati, but babathi ufike njani, because siyakwati ingcenye bayakwati nasesikolweni wagcina kabani, siyakwati bona nasesikolweni wagcina kasibani baba, ngoba lento ayiyi ngeklasi lesikolo, lento iya ngekokuthi wena wabani. Praise the Lord. Thina-ke lesesibantwana baNkulunkulu kufuna kuwena kube ngumsebenzi wakho ukuvuma livi laNkulunkulu emkhathini wetinto letikwehlulekisayo. Ngisho into bazalwane ngathi ekulula kwezandla ngawo onke amandla ukujabulisa abantu. Hayi ngifuna kubukeka kahle kubani. Ukhanze ukuthi uNkulunkulu uyamangala uthi wena. Ngifuna ngibe kuthandwa abantu. Kukhulu ukujabulisa umuntu. Ngoba na umjabulisa na kusasa utawuphinda phakamise ibhanga. Usumezamile namhla waphelela kuthi hayi ke vele sengikwezame ngafika ekugcineni. Kusasa uyantshintsha uphakamisa le ndlu ibeka la. Wena kushona ilanga unkulankula njengeligundwane elivala umgodi wakho. Amen. Ufuna umgodi wekungena ubaba athe uyangena ukanze namhla sekuvaliwe la sekuvulwe engcenye sokufuna ufunela umgodi lomunye losuvuliwe kokuthi sowuvulwe ngakho ulukhuni munye umuntu lokufuna umjabulise uNkulunkulu. And yena kulula yonke into yakhe ibhaliwe ila black and white. Once you begin to do that and please him, forget about what people's opinion are saying. Amen. Hallelujah. Hayi amen ukhona. Amen. Amen ukhona kulendlu. Labaningi bethu bazalwane ukhanda ukuthi le stress awusibangelwa uNkulunkulu ubangelwa ukuthi uzama ukujabulisa abantu. Netinkulumo lokukhulumako ukhulumela ukujabulisa abantu. Uyeva ukuthi ayikho kimi le nto lengiyikhulumako. But ngoba into leyemukelekile yemukelwa abantu, I have to say it. Ngoba nami ngifuna kwemukeleka. Hallelujah. Lithi iBhayibheli sithi inhloko asisiyo imisila. Nawuqala kubantu ufika uthi hey I thank God bakuhlangene abantu uthi I thank God nawusukumako I am a head I'm not the tail bathi kwamphatha ke pride. Hey yaze yamphatha bani pride. Hey phela uphakamisa kabi namuhla. But no, angiphakamisi ngisho lokushiwo ngibabe wami. Uthi babe wami ngiyinhlo and he will make it sure kokuthi I am the head, I remain the head. Hallelujah. Angikhulumi lenkuva kwema feelings ami, ema feelings ami angathi hayi khona usehluleki kodwa uma ngibambele incwadi ngisho lesivumo sami ngenda iprofession yami when I excel in my profession babe wami wenda sure kokuthi letinto lengitishoko tiyendeka. Hayi amen mncane. Amen mncane kulendlu. Babe wami wenda sure kokuthi uyangivikela. Babe wami wenda sure kokuthi uyangiphilisa nasetifeni lekuthathelanayo. Babe wami wenda sure kokuthi ungivulela iminyango lebeyivaliwe. Babe wami wenda sure kokuthi nemabhubesi lebekalanjisiwe ngajikwa kuwo uyawavala imilomo. Babe wami wenda sure kokuthi nelikhaya lami lihlala together. Praise the Lord. Bible lithi hayi ngembi hayi ngemandla kodwa ngumoya wami loyingcwele lonemandla. Praise the Lord. Not by might nor by power but by my spirit. Praise the Lord. Akusiwo kwezama imizamo yami but mina kufuna ngente naku lithi iBhayibheli njobe sinalo mpristi sipliza lo mpristi. Amen. Sikhuluma ilanguage yalo mpristi ngoba thina sesinempristi. Tshela makhelwane thani sinempristi. Thani igama lalo mpristi nguJesu. Evikini leliphelile sifunde ku I think it's Ephesians 6 lalithi khona iBhayibheli yibani ngilabalingisa uNkulunkulu. Amen. Yibani njengebantwana balingisa abadali babo. Yibani ngulabamlingisako bani bazalwane na uNkulunkulu. Tshela makhelwane thani mina ngidawulingisa uNkulunkulu. Ungafuni kufitha. Inkinga yethu is to fit. In the expense of who you are. Nakungena umntwana wenkosi ngiyabekisa noma ngubani lapha emnyango akanandzaba nathi. Lento yathi ngumntwana wenkosi ngena emasotsha ngena Kodwa thina umntwana wenkosi umntwana wenkosi. Ngena emasotsha agijima amadoda amadzala agijima. Noma mncane kangakanani akanazana uyawathuma futhi gijima nemadoda. Nkosi. Akezami kufitha, akezami kulingisa wena. Umuntu omdala wena, umuntu omdala but yena hayi kuye. Yena umntana Nkosi. Amen. Kude umntana. Jesus. Amen. Inkinga yethu bazalwane as Christians we want to fit. Eish. Siside Jesu. Sinempriest. Hallelujah. Sinabantu bazalwane na. Sinempriest. And when once you say, "Hawu lo mntwana wonakele," thuma abantu abathi, "No, you don't understand." La ukhona khona ngeke understand la khona khona. Yena la khona khona. It's a normal thing to do, ngoba nalaba nakangagijima emotweni bangamangala Nkosi wenda kuba Nkosi. Kuye the normal thing is to send this old man. It's normal kuye. Kuwe is abnormal because of where you are. Manje thina asikashifti usuke eveni, bazalwane, to be where God wants us, so that le tinto tekukhuluma emandla aNkulunkulu ticoba normal kithi. Amen. Haleluya, haleluya. Le tinto tekukhuluma kufitha tibe abnormal kithi, but le tinto tekukhuluma kokuthi mine I'm a new creation, mine I can do all things, mine angingenwa kufa. Hayi, hayi, ngasho njalo. Amen. Sekagula Nkosi. Hey, hey, lo muntu awulimala mbumyala akushiwo phela noma ungawuyadwa awusho kanjalo. It's a confession. Lithi iBhayibheli asibambe sivumo sethu. Hallelujah. The rest is for God to do. Mina kwami is to exercise the profession, is to do my profession. Amen. Hallelujah. Ngokuthi noma ngigula ngawuphila. Uma sangasaphila. Yabona le nkomnyana nganga disappointed man. Eh na. Tshela makhazane eh na. Ngiyawuphumelela. Ngiyaba imillionaire. Woo, Nkosi yami. Wayisuse ezwaneni yakhe. Emamillionaire. Oh Jesus. Amen. Yibazalwane, wena kwakho is to confess, uphumelelisa lelivi laNkulunkulu. Uthi leNkulunkulu ngoba nguye losipha emandla ekukhicita umnotho. Nguye losipha emandla ekukhicita ini na umnotho. Phinde lithi iBhayibheli lelingcwele lithi sitawudla sinkwa ngaphandle kwekusokola. Kusho ukuthi kukhona labasokolelako sinkwa. Kodwa uthi uNkulunkulu kubantwana bami batawudla sinkwa ngaphandle kwekusokola. Amen. Manje kufuna wena bese uyabe Inkosi ngiyabonga. Ngitawudla the best bread without sweating. Anginasijulukela sinkwa. Anginasiguqela ngemadolo sinkwa. Kimi sinkwa sitawufana nesihlaba saselwandle. I will eat it without sweating. Amen. Mina kwami kusho njalo. Bese babe usenda ingilosi yakho uyabona sisinkwa the best bread singakuphi. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. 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 Don't talk the language of the world ukuthi who sitawushona phi Nkosi yami. Khona le corona seyengedile bekuvele kukubi. Ifike nje yakhanda vele kukubi kodwa nyalo. Hayi asabe sitawudlana sodwa impilo kwena. Lalela ke ubheke ukhuluma ilanguage engasiyo yalala ukhona khona. Ukhuluma ngelanguage engasiyo yebantwana baNkulunkulu. Amen. Lengasiyo yebantwana babani? Wena noma kungaba lutho. No wena noma kungaba nesifo lesibhubhisako wena useGosheni. Njobe abantwana bakaIsrayeli bekabafihle eGosheni. Kwehle tehlakalo, kwehle sangqotho, kwehle ini yehlele kubantwana baseGibhitha, kodwa nabo bahlala eGibhitha yinye, kodwa nje kunendzawo lebekayimakile kokuthi lena iGosheni. When we begin to practice, bazalwane, when we begin to do what God wants us to do, sisho lolo afuna sikusho. Noma unganamandla okuphumelelisa, unemandla yena lokushintsha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nangale kwecorona tibona usmile. Yes. Amen. Labanye bazalwane sebaqalile baba bashaya ama stringent budget. Sendawo yaqeda ulunge abantu abami lwesinkwa ngelanga. Sesilungela ngale kwecorona kokuthi kawufiwa ngale kwecorona. Sekukaba lunye luqedu lwesimo njengoba bengilathi bengifo nje ndinciphiseni manje. Because people are already planning for disaster. No, you are a child of God. Amen. Amen mncane. Hallelujah. Amen mncane. La makhaya na ungalalela la iminyango emakhaya. Yebo. Nkosi yami. Asudlabhatisa lesikhathi sibi lesi. Asiso sikhathi semaphitha lesi. Akusiso sikhathi sekungcebeleka le. Kanti wena umntwana bani? Awu Somandla sita. Hallelujah. Amen. Amen. Sesiqalile sikhuluma i-profession yaSathane. Esikhundleni sekukhuluma our own profession. Njobe sinalo mpriest lomkhulu kangaka. Ungakanani lo mpriest na? Wa uma khuluma lizulu liyanyaka. Uma khuluma tinto tiyendeka. Praise the Lord. Sinalo mpriest. Hallelujah. I say hallelujah. Sinalo mpriest angeke sibe sinaye umpriest. Lo sinake nakaye embi kwaNkulunkulu afike nje athi babe njobe ema embi kwelithuna laLazaro wathi ngiyathi ukuthi uhlala ungiva kodwa ngenxa yalabantu laba sengiyathandaza bekungakafanele ngithandaze. Bible ke lithi ke lolu hlobo lolo ke noma ke loyo mpristi lowema embi kwelithuna laLazaro is the same one loma embi kwakho naNkulunkulu. But kwakho, praise the Lord, vuma sivumo. Wena usuvuma kwehluleka, usuvuma tinkinga. No, I'm a realistic mina Nkosi yami. No, uNkulunkulu akasebenzisi ngema akasebenzi ngema realistics because ema realistics asebenza ngalosekuvele. But tonke tinto letivele lithi iBhayibheli ti temporary. Now ubona iproblem namhla it is not forever. But uNkulunkulu usebenza ngema eternal material la producer tinto letibonakalayo. I'm a realistic ngiyakhuluma into njengaloku ngiyibona njengoba ngiyifila uyabona ngiyayifila le nto ngiyayikhuluma njengoba ngiyifila. No, la asikhulume ama-feelings ethu, sikhuluma kukholwa. Lapha sivuma sivumo sekukholwa ngoba sinempristi, sisembi kwempristi. Asivumi netono kodwa sivuma sivumo sekukholwa ukuthi wafa kuze ngingasafi, wahlushwa kuze ngingasahlupheki. Haleluya. Lapha sivuma sivumo. Thani makhelwane, sivuma sivumo emakhelwane. Asivumi ukuthi hey niva kunqinda la, niva kunqinda la, niva kunqinda la. Ngasile corona iyedwa. Ngashisa kangaka, ngashisa kangaka, ngagcinana kangaka, ngagcinana kangaka. Utawuqinana vele kusebusika nyalo imikhuhlane eminingi. Hallelujah. Uyaqala yini ukukhwehlela njengoba ukukhwehlela bekuzile isikhwehlela yonke le minyaka lena besikhwehlele ngasithimula fike ebusika kwenge kuthimula ngekukhwehlela. Hallelujah. Lokunye nje kule corona yakhona kodwa ke ngeke ngithi ngoba ngiyakhwehlela namhla sengine corona. Cha. Utangivikela etifeni lethathelana. Hallelujah. Utangivikela etifeni. Nangivuka nje ekuseni ngiyadelula. Ngoba ngeke ngimadalo nayo nalona. Ngiyadelula. Bese ngiyabonga ukuthi Nkosi ngiyabonga utangivikela nasetifeni lethathelana. Ngiyabonga ukuthi nalapho kunetingibe khona kuqushiwe wena utangephula elugibeni lwebagqobi. And then I become free. Hallelujah. Then I become free. Noma ngingakhanza kudwetshwe ngento lemnyama ngeqa nje malula ngithi hambele ngoba nangabe bekunento le poison le taba ngipoison lapho la nginyathela khona so unyathele kuqala wayisusa. Mina sengihambela nje emgqeni lomnyama. Thanini amen nanikhona. Thanini amen nanikhona. Into lenkulu bazalwane, let's have confidence in our God. Our God is able. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul kuye lona emandla kwenta lokukhulu kunalokhu lesingakhona kukucela nalesingakhona kukusho ngemagama ngekwemandla lasebenza kithi. Kuye lonemandla. Unani uNkulunkulu ebazalwane na? Unemandla kwenda. Ngijabulela legama lelithi unemandla kwendani? Kwenda. He is a God that do things. He is a God that performs his word. Uthi Jeremiah 1 uthi uyalilinza livi lakhe. Uyaligatha naliphuma nje njobe namhla liphuma uyaligatha. Angeke ligathwe ngimi. But umnikati walelivi leli uyaligatha. Wena walibamba ngekukholwa, waqala kulenda ngekukholwa, then God is saying, "I'm ready to perform it." Hallelujah. Thank you, Lord. Haleluya. Kuye lonemandla. Unani uNkulunkulu, bazalwane na? Unemandla kwenda. He is a doing God. He is a doing God. He can do it for you. Nangabe wabendela basendvulo, he can do it for you. Nangabe wabendela abapostoli, he can do it for you. Nangabe kukhona labathinta umphetho wengubo yakhe baphila, he can do it for you, ngoba uNkulunkulu lo wendako. He perform his word, akayi ngema feelings, akahambi ngokuthi bani uva njani, akahambi ngokuthi bani ucabangani, akahambi ngokuthi bantu bathini ngawe. Yena ubuka izwi lakhe. Kungako Peter, noma bekuthiwa labantu betive, nakabona uNkulunkulu abagcwalisa ngamoya, uthi Peter, "Ha, kanti uNkulunkulu unjani? Akakhethi." Akanjani uNkulunkulu na? Kanti uNkulunkulu unjani ebenkosi? Kana akakhethi uNkulunkulu. Angeke akhethe wena, angeke aqale ukukhetha wena namuhla. Praise the Lord. Bonke labamemukela wabapha emandla. You are a child of God. You are strong than what you think. You can do more than what you think you can do. You can overcome more than what you think you can overcome. Impilo yakho is a miracle. Uthi Jeremiah, mine nebantwana bami, ngathi Isaiah 8:18, mine nebantwana bami longiphe bona, we are for signs and wonders. We are not for signs of shame, but we are for signs of victory. We are for signs of excellency. We are for signs of prosperity. We are for signs of dignity. We are for signs of healing. We are for signs of strength. Mine nebantwana bami. We are not ashamed. You are not ashamed, child of God. Kwenteka kususe nga achieve tintfo lokufuna ukuthi achieve, but learn to stay in your profession. Ah, Jesus. Lo mpriest ukhona ufuna kuthatha indzaba yakho, mayikhuluma naNkulunkulu kutawunyakada emazulu. But lo mpriest lo akathathi buthakathaka, akathathi kwesaba, akathathi kungabada, akathathi noma ngabe yini, uthatha izwi. When you begin to rely on the word in spite of how you feel, lo mpriest uthatha lelivi and perform it. Amen. And begin to perform it, and begin to perform it, kuthi bantu baqabangana. Umnakabo ndvodzana yemlahleko abesola cabanga kabi ngemnakabo, kodwa uyise bese angembili kwakhe, bese kude la ngakwenda la ngakunqanzekisa. Uma uNkulunkulu akubusisa, kude longanqanzekisa. Uma uNkulunkulu akwendela tintfo letinhle, kude longakunqanzekisa. Nalo ngeta abale kokuthi wena wendeni, awukendini, wena wonakele kangakanani, angathi uyabala khanze ukuthi uyihlo losezulwini, wena uthethe iconfession yakho serious, wayifaka kulompriest. Na uyibeka kulompriest, umpriest wayithatha, wayenda njani umpriest na? Wayithatha, wayi-actiona kubabe. Babe sowuvele uyasebenza. So wenda njani babe na? You're a child of God. Fear not. Ungesabi. Usahamba noma ukuhamba kuphi, noma sowukhawule abantu, ungesabi. Kude mine lokungangilimata lokungakavunyelwa nguwe. Nothing, nothing, noma nguthi noma icorona noma yini, kude lokungangilimata if God has not allowed it. No. Chawula, ngiyachawula. Hayi ukuthi is disrespectful. I know my right as a child of God. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ngathi emalungelo ami njengemntwana. Tshela makhelwane, thani umntwana, thani umntwana, thani uyihlo losezulwini uyamkhathalela. Thani thatha tonke khathatheka kwakho ukulahlele kuwe egameni likaJesu. Cela sisukume sime ngetinyawo. Thank you, Jesus. Siyabonga babe egameni lika Jesu. Wena uNkulunkulu wethu kude lomnye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Tintfo lotentako Nkosi kude longakwenda. Babe wethu longcwele, babe wethu lonemandla onke. I pray for each and every one of your daughters and sons. Thandazela Nkosi nalaba labatawubona le video. Ngiyabathandazela in advance. Kokuthi Nkosi bathinte baphe sibindi. Sithe wena ngaphandle kwekukholwa akwendeki kumthokodisa uNkulunkulu. Ngoba lona lota uNkulunkulu kufuna akholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona futhi ungumvuzi walabo labakholwako. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. I pray, Father, release your Holy Ghost in this place. Fill us with the Holy Ghost. Fill us with strength. Sithe Nkosi asikamukele umoya webugwala kuthi sesabe kodwa simukele umoya wemandla, umoya weluthando nemoya wekuthi thiba egameni lika Jesu Kristu onamandla. Touch each and every one of these your daughters and your sons. Nalabo Nkosi labatabe babukela, touch them in a special way, raise their faith in Jesus' wonderful name. Everybody say amen. uNkulunkulu anibusise, akhanyise buso bakhe etikweni. uNkulunkulu aniphe inhlanhla, uNkulunkulu aniphe amandla, uNkulunkulu aniqinise, uNkulunkulu abusise nini aphinze abusise nebantwana benu. uNkulunkulu abusise kudla lenikudlako, abusise nemanti leniwanathako. uNkulunkulu abusise kungena kwenu, uNkulunkulu abusise phuma kwenu. Yonke into leniyithinta ngesandla ibusiseke, yonke into leniyithinta ngesandla ikhiqide njobe lisho livi lakhe lithi usiphe emandla kukhiqida umnotho. Umnotho la nikhona khona awukhiqideke egameni leyise lendvodzana nelamoya loyingcwele. Cela libandla lonke lithi amen. Cela libandla lonke lithi amen.